Umanyaweni kazwelonke madoda umfowakho uza sitimela samalahle umzukulu kamaqela ngeqiwa umzukulu kaMgqubekati phinde kube umzukulu kaSeva kashukela umshuno ogayimali kabhodla kwethu amathole ngwama kuthiwa zawufihla ubisi ingcuncuphuza kwezinto iziziba ngwama iphuza kwemfushane yawuphuza nodaka usidiladila unyama umleze uswazi olumaqhinaqhina umkhulu lo wasekhako maka Shezi lo angizalo uMashezi nje uMtshali Ongenamoto yimi igama nesibongo mfowethu uMtshali Ongenamoto ubongimusa uMtshali ekhaya kuseJolvet endaweni yaseHluthankungu phezulu eThafeni kodwa ngitabuka kwaBhaca kaNokweja endaweni yaseNkoneni ikhaya lababa nezidle eziningi kodwa ubaba wasezokwakha eMgodi eMadungeni apha eMadungeni eHigh Flat ngaphansi kwenkosi uChiliza ukuduza sitimela ubekade play lapho ukuduza ubaba noma umkhulu ayikuduza sitimela mfowethu ubaba ongizalayo uthe umkhulu ojubani umkhulu uMaqele ozala uguduza okay uMaqele ngeqiwa uMgqubekati bese kube uSeva shukela umkhulu wasekhakoma omkhulu babili kodwa ngangiqine kakhulu ngalo wasekhakoma uShezi kwakuyinyanga phela ibiphatha umntwana wendawo yini ukhuleka umama yini noma ngakhula ekhakoma kodwa umkhulu ngoba weyinyanga ube neplaza futhi so wathi ubaba mengabethatha lapha kwaShezi wayesethi umkhulu ngicela mkhonyane ukukunikeza indawo uzokwakha la eduze kwami ukwenzela ukuthi mengabe uhlushwa zingane nani mina ngiphatha yonke into nginomhlaba ihlambezo nani sila so impilo yami kona ilabe sidlalela khona nje ekhaya koma kodwa bisini mawushawe ekhaya ubale kuye ekhaya kumama ngiyayithola leyo nto leyo ngisho inkomo bezisengwa yithi zasekhaya koma siphinde sisenge ngapha ekhaya esikolweni yamabanga phansi wenze kuphi Imbalala ikhona le eMgodi endaweni yaseMadungeni lapho ngaqopha khona umlando hayibo ubona ngingaka nje u-second year mina ngikwazi hayi awuqedanga isikole wena lokhu grade 2 angiwazi kunomem lapha kuthiwa umembanjwe engashaya idandabula ube nalento yokuba umzali enganeni umekushaya nje ukushaya ngalonto eseduze yini kodwa futhi enothando umuntu nje oqala ukungifaka ekhwila alignment ngibe yilento ekuyiyona ka first year bekunento othi masifunda mhlawumbe thothi sikoba kusafunda oba ngisheshe ngibambe ngithi mina ayisengifuna oba anilekelele ingabi lento le uyabo so sithema ngabe sipasa ka first year kwathi makuqala unyaka olandelayo siya ka second year ngangifunda nomzala wami uBhekilizwe Shezi naye uyise oyise kaBhekilizwe belama umala lapha kumkhulu Seva so sasihamba kanje sihlakaniphileke nalompeni kwathiwa wasethi umembanjwa ake niyobazama lapha kaWani laba siyozana sashayisa nje interview encane nqwa ngiyakhumbula ukuthi sasibhala unqwayimane yabona ukuthi unqwayimane manje uN uG uQ before uzofaka yeah ingwayimane uzwela ukuthi basifaka ongwayimane sashasa dabula ongqongqoshe izibalo nani babona ukuthi ayisikulungela ukufunda nalabo abapaseka secondary thema ngabe sekuyovalelwa ipasika khona umfana wesinikeza inkinga ukuthi unkazi okakhuboni washaw number 1 ngashaw 2 umzala washaw 3 the rest bekade sificiswe ngenyawa sayisho manake unkazi ukwabani iclass unkazi sinaye la kwaWani kodwa yena ubengeqiswanga uswayela kwalokuzaleni kwasekhendiya yena kodwa senzolmlama khona kwaWani nina sasamlama sembeka into laba ababuya lapha nabashaya njalo kodwa yayiyodwa into esiduduza ngokazi yangithi wesihlula la Bengaluke bengapasi la bengapasi ukuthi nakhona into eyidala ukuthi singaze simhluphe kakhulu uanti wegane kwankazini manje sibuye siye kwankazini oniyaphothi unkazini abakubungeke zizakha uyabo so nje impilo yami iqale lapho mfethu ngangifunda ke lapho ePrimary saqeda nje sashasa shantula elokhunjane nembabhalala primary saya phezulu empi yamandla eHigh school
nje izikole lezi ezihanjwa ngenyawo mengabe usemgodi sayempi yamandla laphana madoda kwesikamebra umfoka Mkhize. Okay. Inye ke indoda yafike yangithi uthisha lo wamfethu ukufundisa from ka standard 6 uzuqede ka grade 12 ungazange umjwayele. Uhamba naye ngani? No noma ungahambi naye but isikoleni nje. Angithi kuyenzeka mengabe sowufunda umatric misi sokwazi ukuthi hey misi ngizama ngo2 nje sekungazathi yabo kodwa nje lwana uyalokhu imile nje. Akajwayeleki. Kwenziwa yini indawo izikole nezikole zinothisha onjalo owaziwa uthisha bani? Hayi. And mfowethu leyanto iyasiza ngoba thina seyingane zesikole sibuye mengabe uthisha ejwayeleka sibuye sibe nalo advantage sedlule. Umjwayela kabi short sibuye simjwayela kabi. Umjwayela kabi iqinisile. Uyabona lo wamfethu kwakuhlezi kunalento ukuthi mengabe seza kwi-period yakhe njengoba ngithi uzuyopasa umatric ubona ngaye ukuthi imoto yakhe right uyasixoxela nje kanti ufundisa kahle umthakathi wendaba ngeke ungamuzwa kunesineke yabona uhlobo lukathisha ufika nencwadi eklasini afika ibeke lapha ya axoxe lento azonifundisa wona befundisa isifundo sisodwa bawuluthi amtene azaqede engabhalanga lutho ebhodini. Hayi obeyiphila lento le imfundo le tjena so nje ngifundisa umuntu okanjalo uzinibili. No ngiyakuzwa mfowethu njani silapha ke ufika kanjani la njengoba nje sekubona sekanjena nje ukuthi ufika kanjani la mfethu lento iqale la ukufika ku social media o Facebook. Yes. Ukufika ku Facebook lo umuntu othume ebhala ngibhala kube kude uyalanda njengoba ulandile nje nanje ngashungizwa nje lapho sulande walanda nonkazi okay asinankingi lento bengiposta mfethu thothi mangiposta ngibhali into story yabo ngagcina nginabantu abangilandela to the point ukuthi mangabe ngingapostanga bathi hawu izolo salinda hayi wena uqala ubhala ngalutho lapha ko 2013 14 15 kanjalo kubuka zona so ukuhamba kweminyaka ngayijwayela ke lento ukuthi hayi ngiyaposta kwesinye isikhathi ngize ngigcine ngiyenza as a homework ukuthi kuzafuneka ngibabikele nje ngoba isikhathi esiningi sento engisuke ngizikhuluma izinto ngempela yabanje impilo yami ibhalwe ngaphandle yonke lento engisuke ngisho nengisuke ngiyixoxa into engenzile enye oyaziyo so kuhamba ke uFacebook kwazi kwafika la ufaka khona ama video because kuqala ama video abemancane base bethi uMtshali kunganjani awuyeke ukubhala ake wenze ama video sixoxele lezinto zakho basho ukuthi nje umuntu othathisayo ukufaka entweni omunye umuntu ngikholela ukwenza into ukuthi angiyenze hayi okay it's fine ngawaqala ke lama video ngwenze ama video yabo nje maningi ama video engawenza kodwa ikhona yangithatha yathi ukuthi le engangisakaza khona ingoma kaKhuzani angithi khona ingoma enjamlenza ngifuna umsakazo wesilongo leyo ayekhona ngamaningi before ukuthi mhlambe eyaKhuzani yaqaniswa ukuthi ngayenza ngomuntu vele osemeshweni abantu kanti uzoyithatha kwayena ayifake endaweni wayifaka yabona kusukela ngalo mini ikhanda lami ngalibange lisathola bange nje lisasebenza ngoba ngifuna lapho kusebenzeni ikhanda manje ufuna ujikise ukuthi alibange lisasebenza yaki yabona ngelo befuna ishiwo uwe lenkulumo umntanami ngathi ngisemsebenzini okay before le ethi ingoma mhlawumbe ngifuna umsakazo wesinoma ikhona ingoma esasisikaza nomfowethu uLungisani kwela Khuzani ngikhohlile kodwa nje yayivumela iziqu zengoma yangakithi yesibhaca kodwa kuyo labani kwekaKhuzani sayisikaza ayinto ngokwathana uTikTok hayi ungakawazi okay kulungile bambe video shuthi ke ngiyifake ihambe le video yethu nalombeni ayifaka kanti izofika kuKhuzani lento yokupostwa uKhuzani igugu kakhulu namanje igugu nakho ufuna ube kanjani uyithatha uKhuzani mfethu ngafanele ngisemsebenzini
kwathi wayibo naku sikubona la kukhuzani ku Instagram anginawo Instagram usunawo manje bengingenawo ngale senginawo manje oh bengingenawo ngale sasikhathi ngabona ngalo mina phela ukuthi angibe nawo lo Instagram okay mase upost ukukhuzani kanje hey nayile lokujana la ku Instagram sekungena incingo ke nje manje nama ngizithambisi mabethi ngikukhuzani ngithi vele inkabi yami awuzoke awuthoki ngithi nawe ithathe kumina yako ngaleso sikhathi nje awazi uyithathephi hayibo angazi ukuthi yini kobani ngisho umsizi la wasondele kuye besingakasani no dash besingakasani oh bese ke kube yiyona into ethi ngoba vele ngibhizi ngiyawenza ama video ngisakusakaza ya oh umuntu othanda kusakaza kanje umuntu othanda sakusakaza okay emfethu ngijabule lento engiyenzelwe inhlamlenze manje ingangazi nokungazi hey ngase ngenza ke le ethi ingoma inhlamlenze emfuna umsakazo wesinobo ngiyenza namhlanje ukhuzani kade ngiposte namhlanje epostele bekade sisikaza ngengoma ngakusasa avuka afake le futhi hayibo engiyenze namhlanje ingoma sho yabona ama video wami alandelana kuma post kakhuzani baba yile namhlanje ngakusasa baba yile ingoma yami ingangidlala imntwana ingoma laphana kodwa nje angisazi ngoba engikukhumbulayo ngathi uMtshali kufanele akufanele ngabe uMtshali ingoma kakhuzani uthi ke mlaleli ngihlabana nje ushaya ingoma kakhuzani lapho ekhona fika sengidla ayinenzi lonto umuntu abone ukuthi ukhuluma ngobani ukunokhuzani ifuna uthini ngathi mina yabona ke manje ufuna ushuta awusuka amadoda ngiyehla ngibheke phansi enkandle mandaba amadoda ngiyokulandela ukhuzani umfowampu ngosumjabulisa amandeni namasulumane kusukuma isalukazi nobhokoza kuvove emashabalala sithathile indoda nendoda ubiye esandleni ngase ngiyiyeka yasidla abantu kwakuyiyo le ngoma ethi fika senginga ngawe kwangena le ndawo ethi sungaze umshaye sungaze umbeke isandla kwakuyiyona album yayikade ke ishisa ngaleso sikhathi hoyi ke ngagcina ke manje senginabaculi abathi uMtshali ngibone lento yenzele ukhuzani ngicela yabo sebengithumelela ingoma zabo engathi ngangenza ngale yabo kwaqala kanjalo nje nami ngiba associated nabantu angathi bakhulu iyanda ke lento kanti sekukhona uTikTok yakhe wasuthola uTikTok kuhambe wahamba mntwana kwaba ne video engayenza ngigeza khona ivideo engayenza ngigeza ngangidlala ingoma yenye nemshophe lapho abantu abathanda mawenza into enhle yeah ngiyenzeke nayo ngithi ngiyayibona le video kanti izavela ihambe kakhulu angabi nawo TikTok yabuya seyibhalwe ukuthi TikTok isinegama lomuntu la TikTok kodwa inombhalo noma ngeke ngisakwazi ukukhota kodwa wawusho ukuthi ngoba ngiyatshekiza kule ya video okay ngiyaqhasha nje ngempela inombhalo yini awugqokile angigqokile hayi wena ngeke ngizazi ukuthi oh hayi sengiyathuma ukuthi kodwa nje indlela ngitelefona ngayo yebo ngibona ngathi ayimphemlo yeah isibhalwe ukuthi uma esethe sengehlile estopini shuthi kukhulunywa ngodala shuthi sivele inkabi sekebule kanje yama ngabe ushuthi le video uyageza wona udala uyeza into kanjalo okay ngokubuka ke mhlawumbe sendi WhatsApp athi ayisengehlile manje usuphuthuma ukuthi awusweye kushuthi hey uyabo kwayile video ke yaphinde nayo yathi he kwagcina ke sekuyidemand nami sengibona ukuthi ayi angikwenza uTikTok yeah bathi yenza uTikTok ngoba ama video wakho athathwa abanye abantu bawafake uTikTok yes bathi ke mhlawumbe kubi komunye umuntu mayibuka but okusalayo kumuntu owaziyo ukuthi ubani lo because noma ivideo yami ungayifaka ayisho kodwa ukuthi uwe lo yeah yabo so ayingawenza ke uTikTok hayi ke soqala ke manje sengingena ku TikTok nje sengivele ngumuntu olindelwe sekulula abantu mabebona igama lami ku TikTok ukuthi awu yena uye lo kwamba ke nje kanjalo ke mfethu kwasho ukuthi ke kuningi angisiye lo wami wento yokusakaza ngiyazithandela nokukhuluma kwavuka inkulumo ke manje engithi mangikhulumile ivele ithi ngikhuluma ngendaba zasekweluseni ngakithi ukuqhathwa ezikoleni nakuphi kwasho ukuthi kuyangenelela la kuyingqwele engqweleni ingqwele ngene ebhodweni lakho ngihlonipha kakhulu kodwa ke vele ngiphekiwe lapha kuyengqwele uMtshali ngifuna into ozoyenza uzobusiza abantu but ayinasidingo
ngoba usho ukuthi uKelvin Klein uyamgqoka nje impela umqede igama lesibongo seyindoda nawe udala Hector umqeda kumusho mayithi uyamgqoka umqede kodwa bese uMtshali Ongenamoto sekuba nenkinga manje ngithi angikwazi ngokwankosi ngiyogqoka into ebhala ukuthi manyama ufundiseka okungafundisekile kahle kahle abantu esinakho ukuthi nabantu abamnyama kuthi kungcono makuyi umuntu omhlophe uthi omunye thena omunye eTexini uthe uyini kuba right ngesizulu asilungise lapha kuba kahle yes uthi ke lo nomunye besesaba nje eTexini ohle eTexini uthi lo nomunye kumngane hayi ube kahle athi hayi ungathi ngibe kahle ngahle thatha ngibe right usho nje manje yeso ngize kahleka uthi abengihamba laba bangizwanga uthi hayi ube kahle uthi hayi no ungathi ngibe kahle thatha ngibe right so yayizwa ukuthi sithatha into eyodwa sifuna ukuthi ngoba izingisi isingcono uyabona ya right kakhulu mina ngibuka ukuthi kusafanele sike silithole maybe ithuba lokufundise kakhulu kubantu siqhaje ngoba ngobuntu bethu kahle kahle ngingabi nankinga ukuthi nangu manje wathi mhlawumbe wenza ibrand udayisa into ebhala ukuthi manyathi angisupport as much as supporter lezi abantu abamhlophe ngoba uyabona mina mangiyibuka ukuthi kunenzondo phakathi yibo asithandani thina singabantu abamnyama usho ukuthi ngamanye amazwi sixolela ukuthatha imali yala eSouth Africa so supporta abanye abantu kunokuthi supporte wena Mtshali Ongenamoto la yabona ngoba wena mangenzeka khona manje ibrand yakhe ikhula ngithi ube neshop kuzobuya thina futhi sizosebenza kuphi la koMtshali Ongenamoto amakhaya u10 awu5 awu20 alala nasi sinkwa sikhona kodwa nje thina nje abantu abamnyama ngazi ukuthi kuzo zonke izinto sixolela ukuthi asithathe umnotho uye ngaphandle no mfethu leyo nto yokuthatha umnotho uphumele ngaphandle indala uyithola futhi kuzo zonke inhlaka iformula nje yatsheka futhi ayiqondiseki obona ngoba yabona nje ngoba semkhomaza eJolvet umanyathi usuka lenquthu athi ngithola umunye ugqobela asuka madoda inkunzi le emkhomazi ngibe ngiphuma ngibheke emelo eMpumalanga ngishiya lokugqobela umanyathi amshoyo nawo ufuna nje ukuthi ngoba lento into yemarketing ila yabona mengabe ngixoxa uthi uMtshali ngike ngakubona kade silapha eJulisi Mbembe kade kunomcimbi so ngibona ubanyakazisa yini lo idlanga ngithi ngihambe ngihamba mina lento yenu yabona ngixoxelo wanga ngithi hey ngiyale Dumbe mina asoko umuntu wale ePaul Petersburg eDumbe athi ngiwulanda emabhaceni emzimkhulu ngiphethe enye inkunzi yasemahambeni inkotho vendala ekhehle uyamuzwa mexoxa ukuthi yinto angazayibone le onto ayibona nje njalo angithi kuthiwa inyanga ibizwa ngomthakathi ngakupho yebo ibizwa ngomthakathi ngakupho manje yiko bengayihambeli masifika nje nina nifika omshiso bezophakathi baze kuleqili enye into ke nanokukholelwa ngithi uza kimi nje uzemkhomazi nje usutsheniwe ukutshenile wasemsingo ukuthi hey mina ngayithola endaweni size sifihlelane ufisha umthakathi wangakubo hey ngeke ngibatshele laba la ngihamba khona no Mtshali izoba indlento sibe lapha besithi uwanya indoda ke isikuphi lapha ngemndeni thathile indoda bakhona abantwana ekhaya indoda phela Thabathu indoda ayithathile. Hawu isemakede. Hayi indoda ayithathile mfethu. Isemakede. Kodwa ke nje ke ukhona umuntu engingathi makuthiwa kusangwini eyilotho. Hayi wena. Bese ngithi nayi mshiso. Sondela la. Asabini. Ngoba iqiniso lithi sibanjwe nje ukusibambile. Okuncane kodwa kona sinayo into ethi mangingase ngibe right nakela ngiyakhona ngoba akufanele ungazicuphi into zakho kufuna ukuthi kufike okulindile ube wazi ukuthi ngifuna ukuyaphi abantwana bakhona ukweqa lo mbuzo wabantwana hayi akulake besiyayixoxela asivali interview ngoba uhlale ugadle bantwini lapha bephambo ngathi stage ake kube uwe Thabathu ngezibhekise kuwe bonke ufika kanjani wena hayi cha mfethu kunjalo nanokuthi nje ngicela ukuthi hlephu lapha ya embuzweni ongafikanga kuona ngiyazi ukuthi uzoyijabulela lempendulo mfethu ngihlala nginenkinga yokuthi mangabe ngichaza ngithi uMtshali waseJolvet
iJolvet ile phesheya komkhomazi ngiyibhena nyawo kodwa ngikhulele emadongeni ngiyinzalo yakwaBhaca kwana kwethu kodwa asethi umuntu mawukhuluma awukhulumisi kwalabantu bangakini awukhulumisi kwamaBhaca awukhulumisi kwabantu base South Coast kunendlela ke eziningi ezihlukene zokukhuluma mangingazama ukuchaza lapho angisiye ngempela ayikho into engihlobanisa naphesheya kothukela kodwa ngihlala kakhulu nabantu bangakhona ngumuntu ke onolimi oluyithatha ngiyashesha ukukhetha la kuma language akuloba intombazane hayi ngiyakhona ukuzikhesha mina Shitsonga na shibulabula nikomeni sate wa Mchangana so ari loko ngashibulabula Mchangana ngishikumi leshawu hayi wena loko ningashikumi leshi shibulabula kuri nifanele kuri banitondishe Mchangana so banitondishini banizamanyana phela loko batakuniketa leshi phela leshi shadu no hayi uthiwe uMtshali asivalelise mfowethu besithi nje ukuthi iqephu uzivalelise ngane kwethu no ngibonga kakhulu bafethu ithuba kumakhaya kwendawo ngoba kahle sihleli siphethe inhlelo nje kodwa nathi siyafuna ukubuzwa ngelinye ilanga so nje ngilibonga kakhulu bafethu ithuba siyabonga asibonge